Ebingela kulabo khona emakhaya ebingela umthandazo uDlamini. Sizokhuluma udaba lokukhipha isisu, ubungozi bakhona. Ubungozi bokukhipha isisu umbukelo khona ekhaya ukuthi kuyenza ukuthola ukuthi mhlambe ingane usuyayidinga ungabe usayithola lengane sizathu wenze into engavumelani nenhlabathi evumelana nesimo sakho esuke sikucindezela. It's either bobe ngane eyiphika ingane noma ukhulelwe mhlambe nje ukuthi bowuganga wasuyakhulela. So leyo kusuke incindezelo yabani eyakho engasiyona inhlabathi iphile mbulo ekhaya futhi ithathile. So kuyingozi uma umuntu wesifazane uzokwenzeka ube umuntu okhipha isisu noma kuthiwa uhambe kwaya ka-doctor basikhipha kahle waklina kwaba right. Ngelinye amalanga lengane izokuhlupha mbukelo khona ekhaya lapho uhambe wayibeka khona mbukelo khona ekhaya. So-ke abantu mabazi ukuthi ngithi sokwenzile lokho ungagezwa kodwa leli thunzi alizusuka unless uzube ngumuntu oyela kuphi emsamo uyophaphatha uxolise bese uyacela kubantu abadala ukuthi Nkosi yami lo kwenzekile azukuphinde kwenzeke ucela ukugeza bekunesimo nasi uyazehlisa ngale nhloso owayenza ngoba abantu abaningi athi umuntu hayi mina ngachithekela sangiphumela kanti usikhiphe ngani ngenhloso. That's why ngithi kubantu idlozi awukhona ukuliyeka ngoba likhona ukubona ngale ahead nongakhona ukubona khona liyakhona ukuthi azoba nonemanga mayithi matfola imali engaka noma ke uyazibani uma engathumela engaka uzakhela umuzi akhonka nemathuna noma lengane eyaphuma atshela abanye yaphuma ngesiphosiso liyabothi namanje into yenziwa nguwe ngenhloso futhi wawuhlose kwenza into ethile wawubalekela ukuthi nokuthi. So-ke kuyingozi mbukelo khona ekhaya ukhipha isisu uma umuntu wesifazane uma uzokwenza lokho sekufanele sikushwelezela kuphi emsamo sishweleze noma manje ungathula ukufihle ke uhamba kukudle ukuhluphe mhlawumbe uzogcina udestroy everything ngempilo yakho ngabe i-relationship ngabe imali ngabe ngumsebenzi ngabe injabulo yakho ubhidlize lengane mekade ngane ndiyakhala vele kuhlipheke kwasani uze uthi yazi ngithakathiwe noma ngiloyiwe ube ungakaloywa mbukelo khona ekhaya wasibusisa.